Uma ungakaze ufakaze enkonzweni kodwa unesifiso sokufakaza, uyafisa ukusukuma ube ngaphambili ubingelele abazalwane uthole ubufakazi. It's either uNkulunkulu khona kwenzele kona or it's either you just want to thank God for anything. Kodwa unovalo, uyasaba ukusukuma, unalo uvalo lokuthi ngiyofika ngithini noma wazi ukuthi ufika uthini kodwa uvalo lokhu likudraga down. Understanda ukuthi la kunovalo khona uma kumele wenze into right kusuke uSathane involve kuleyo nto leyo. Uyazi uSathane why introduce uvalo kuwe. Uyazi uSathane yini into ayisabako uma wena uke wasukuma wema ngaphambili wathola ubufakazi. Baningi abazalwana bafisa ukusukuma bafakaze. Baningi abanye abazalwana bafisa ukuthatha iBhayibheli bashare iverse kodwa uvalo baqindezela phansi. Ukhande ukuthi lo muntu uzayipractice lento kungekho umuntu ayipractice ekhaya. Omunye uzusaba nokuqala iculo nje enkonzweni the way uvalo lungakhona kuye nakafika enkonzweni kuvela uvalo lulide kakhulu. Yazi ukuthi uvalo uma kumele kwenzeke into enhle uSathane is involved. Pray against uvalo. Hayi ukuthi awunayi ability yokuyenza lo nto leyo. Hayi nokuthi angeke ukhona ukuyenza, uzokhona ukuyenza. uSathane introduce uvalo ukuze ukhone lento ungakayenzanga ngoba uma ukuyenzile kuyoba nomehluko uma usukumile wafakaza, uma uqala iculo kuzoba nomehluko, uma uthatha iBhayibheli washare izwi kuzoba nomehluko. Ikhulekele lento leyo futhi uNkulunkulu uzokulekelela kukhiphe kuleso simo leso.